Zulonyumile zimhlophe nina besilo lela. Yini sigadla sinyama sefele emazweni. Ayibo mkhulu, isebenza kanjani lento? Ngithi mangifika lana ngiyezwa ukuthi ngathi simo ngathi khona yenzakala emzimbeni wami. Mkhulu, lesi sigodlo lesi ngafika kunentuthu lapha kuvalile. Sivukile manje. Yenza njani? Ivukile inkathazo. Mkhulu, isigodlo esijule kabi lesikwajo. Isigodlo esijule ngaphezulu kokujula. Mkhulu. Mawufuna yabona isobungozi lesi. Ilapho esinika khona phela amandla. Umuntu Ila afuna kuhlala- amandla. Angithi ngikhuluma ngosomabhizinisi mina abakhulu, hayi umuntu osafufusa la. Khona. La ngifuna umuntu onesibindi. Lana ngifuna umuntu othi mina sengenza nanoma yini ngoba vele lento eyigubha ayisebenzi. Ngoba vele into engakhuluma ngiyifuni. Mina ngifuna into engizophendulana nayo. Mina ngifuna into ejulile. Cha ngiyamfaka la endlini. Kodwa bese ngimtshela ukuthi angimfuni umuntu oqhaqhazelayo nowesabayo. Angithi nansi isimboli Gwajo. Oh le. Isimboli esho ukuthi lana kwenziwa izinto zobumnyama la. Ayi. Mkhulu. Lana kwenziwa izinto ngiyakutshela njalo Gwajo. Akudlalwa la. Wegwajo ngiyakutshela. Izinto zobumnyama lezi. Ngithi nezobungozi ngiyabakhombisa. Zikhona njalo Gwajo nezobungozi. Mkhulu. Bukeli bukeli lapho ngasekhaya njengoba uyibonela ukuthi umkhulu into engithanda ngawo umkhulu ukuthi Gwajo. umuntu awumfihleli. Uyamtshela ukuthi njengoba ufika la ufuna lento le inomngozi, ufuna lento le inje. Kodwa ekugcineni mkhulu inhloso yakho uphilisa abantu. Inhloso enkulu phela Gwajo baphila ngenkani. Angithi mina ngiphoqa izinto ngenkani. Angithi mina ngihlezi ngibatshela ukuthi ngeke kuhlale kunje. So kufanele ukuthi ngibachazele. Ngithi woza uma ungena kule ndlu ngeke uyithole ndawo le ngisho nalabo abazenza mina ko Facebook kuphi kuphi ngeke babe nayo le. Akuyona indlu yokudlala le. Akuyona indlu yabomafundane le. Ayihlale ekhaya uthi unendumba usho indumba esekhaya eyodwa. Egcekeni. Uyayibona le ndumba le. Isehlathini. Hayi ngiyakutshela mina kwamjuqu namjuqu la. Angeke abaphuma khona baxoxe basho bayazi akungeni noma la. Kungena umuntu othi ngikhathelwe inhlupheko. Wakhathalwa nje inhlupheko uyadeserve la. Mkhulu uthi umuntu mina ngiyafuna ukuza kule ndlu ngiyafisa ukuphumelela ngiyambona nomkhulu right ngijwayele ukubona iy'moto ey'nkulu zifika egcekeni kakhe mkhulu asibanike iy'namba bafuna ukuxhumana.